It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. Just few minutes before 6 ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni, bambange sengiyavala. Nanti ivesi lilodwa, uDaniel chapter 3 uverse 27: ikhulu nababusi nezinduna nabo mkhandlu wenkosi babuthana, babona lawo madoda ukuthi umlilo awubanga namandla emzimbeni yawo, kungahamukanga lunwele olulodwa emakhanda awo, engaguqukanga amayembe awo, lingasondelanga kuwo nephunga lomlilo. Nansi indaba engicela ukukhuluma ngayo namhlanje, lithi akusondelanga kuwo ngisho nephunga lomlilo. Amadoda amathathu ayefakwe esithandeni somlilo, kuthiwa ayashiswa, kuthiwa kuyaqedwa ngawo ngoba enza into ephambene nemiyalelo yenkosi, kodwa uNkulunkulu wawavikela, wawagcina, wawathwala noma engenile emlilweni, kodwa umlilo awuzange ubashise. Lithi ke iBhayibheli, bathi sebephuma kushanga ngisho nonwele olulodwa, bathi ngisho nephunga lomlilo alisondelanga emzimbeni yalo. Ifuna ukuthi ke namhlanje ungavumeli umlilo odlula kuwona usalele kuwena, ungavumeli isimo odlule kusona sigcine sesibukeka njengawe, ugcina usufana nosizo odlula kulona. Ungayivumeli into ebuhlungu ekwehlele uze ugcine usufana nayo. Lamadoda athe semlilweni aphuma ngaphandle komlilo, angafuni ukubukeka njengomlilo odlule abadlule kuwo. Bathi beshiswa befaka emlilweni, kodwa bathi noma besingenile emlilweni, kodwa sifuna ukubukeka njengomlilo osidlule kuwona. Ngiyacela namhlanje ekuseni, ngiyazi impilo ikushayile, ngiyazi impilo ikulimazile, ngiyazi khona bakugilile, kodwa ungakuvumeli ukubukeka njengesimo odlula kuso, ungavumeli ukubukeka njengezimo ezigilile empilweni, ungavumeli ukubukeka njenge-reject odlule kuyona, ungakuvumeli ukuthi ilangabi lomlilo likwenze ugcine ufana nalo. Yithi ushayekile, uvuke, ugqoke, ube muhle, uye edrobheni, uyophuza ikhofi, esengathi konke kuhamba kahle ngayo, kodwa zibe zibhede izinto, ngoba ubalekela ukuthi awufuni ukufana nesimo sakho, ngoba uma ufana nesimo sakho abantu bazoze bekubize ngokwesimo sakho. Noma ngabe kuthiwa ushayeke kangakanani, noma ngabe uze ubuhlungu kangakanani, ungakuvumeli ukufana nosizi lwakho, ungakuvumeli ukufana nezimpo odlula kuzona. Yithi ushayekile, uvuke, uyithathe, ugeze, ume buhle, ufake ilipstick yakho, ulungise neweave, uhambe kubonakala sengathi awunalutho kanti ushayekile, ngoba ubalekela ukuthi awufuni ukubukeka njengezolo lakho, awufuni ukubukeka njengamaphutha akho, awufuni ukubukeka njengezinto ezingahambi kahle empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.